Gegela gege ntombi zami gegela yikho intombi engaqoma inyamaza nesikho. Hawu qoma ntombi ngafa kulala ngedwa nasekhaya bayangithethisa njalo nje. Bathi anginayo intombi sawubona sisi unjani? How are you? Ngiyaphila unjani sisi wami? That's great. Oh, no sisi cha hayi ngafa kulala ngedwa ngizocela nje uthando. I really cannot hear what you're saying, please. Angisakuzwa uyazi uthi njani? I cannot hear you. Okay, maybe may I try your language maybe? Sure, why not? Oh, me wanting you to be with me all along. What does that mean, Moss? Sisangisazi ukuthi kumele ngize ngichaze ngithini. Ngona ngibiza umfowethu la cishe uzokwazi yena ukuthi akuzwe. Wesaphi zawusondele la? Hayi, nginenkinga la. Hello, beautiful. Hello. How are you doing? I'm okay. Yeah, I'm good. What's your name? Arya. Arya. And what's yours? Sounds good. I'm Sabelo Masabza, the Sabza one. Whoa, mfo kahleke we. Yazi le ngane isingidelele kanjani? Mana bafa ngithi uhlo esigezi. Cha, mana, mfo, ngikhuluma. And this is Bonelo. Yeah, my brother said he want you. Oh, guys, I'm not really interested. No, just look. He want a girlfriend. He doesn't have a girlfriend. Guys, I'm in a rush right now. No, Sorry, get home. just listen to him. What you wanna say to him? Guys, I'm not interested. Hayi kahle phela wena ngani? Hawu, ngithi ngitshelile. Ngithi siyakuchazela kahle mase kufanele silosicingana nawe ungcono ngani wena? Hawu uyaphapha. Yes uyaphapha nje delengane. Hayi kahle bo wena ngani yini manje? I'm telling you, you wanna talk to manje sekufanele sincangane nawe ungcono ngani wena? Unganyanyiswa wena yazi. Ashiye lento le. Hawu uyaphapha. Umubi nje nokuqala. Hawu. Lalelani labo bafana ababili ngicathi anginizwa lento enishoyo. La ngiba umuntu ozojwayela o-farm boys. Where Black Sings? Phuma phela namba abantu bekulindile phandle. Hey ma-oledi bese ngikhohlwa umakhalekhukhwini phela hey. Phela kusebenzeki ingekho le nto iyona nto esisebenza ngazo manje. Hayi ngikubona-ke ntombi endala. Hey madoda. Hey bafu Phapha lekanje lapha emgwaqweni leli chance esingalenzana elincane kanje. Mfo, yazi bekuthi ngibambe nginikize ngesandla sami. Hayi kodwa nawe uyageja man hayi. Hayi mfo, lezi izinto zala lokushini yazi siyaphapha ngempela. Suhlwe English wena manje. Oy mfo uyazi nawe ngeqa nje esikoleni. Mana we bafu. Kodwa phela nathi siyaganga ke mfowethu. Sesizovuma lento yokuba umahle isikhahlaze kanje zingaka izinto esingazenza. Uthini manje mfo wakithi ufuna senze? Yazi mfo khona into engeke ngayibona la kuma TV ukuthi kuba ingozi anyaka. Lento mfethu ukuthi uthi abantu abafaka imali izokhula mhlambe emva kwensuku mhlambe emva kweviki ufaka 500 ibuyisa 1000 ufaka 1000 ibuyisa 2000 uyayibona nje le nto le sivule nathi mfowethu Sibe lezo zinto mfo. awufanele sowenza njani sike namali kanje Mfo, ingozi ngempela ke le. Abantu ngase bezofuna imali zabo sizothatha. mana siboneke kwantoni unjanje angithi kuyabalekwa nalento thina sosuka la sihambe soyishalile emafamu labantu abangazilutho masiqeda sithatha imali siyabuya sizophila kamnandi la Ayicebo phela makhuluma kanjalo hayi singayenzi. hayi ngeke mawubheka yini singayi mhlambe Matiwane ngoba wena eMatiwane uyazi kancane soshisha nje labo farm Julia baseMatiwane Yabona ke manje siyakhuluma. cabanga mhlambe singathini mhlambe sithi imali esheshayo noma sabza right no yazi ngafu lento olusikhuluma sihlela esofeni yesize ngalutho asithi lapha etafuleni sikwazi ukuthi senze khona izinto Wathi ngithathele laptop usokwazi ukuthi shatha. ya woza sibonele nje iyafuneka le mali Ya, enhlakhweni ngitshela ukuthi usileme. Ngitshela ukuthi usekakhulu wena. Hayi lutho. Ekuseni wathi andileni nayo le nje le. Abethi imali yakho mfethu ngizoyiletha.
Yabona ke manje sekuzosetshenzwa ke manje. Isikhathi sokusebenza ke manje isikhathi sokushaw action yabo ngoba sesibanikezile abantu amaphepha sanamathele yonke indawo egxobeni. Hawu Abantu imali izoza kanje. Izoza ngamasongo. bonile bayalithanda abantu. Ebalithanda mfowethu ibhizinisi labantu lami. Gixe. Uma sabza nemali esheshayo asibangene baba. Thina la. Danke. Ya. Baba indaba ezinhle nje lezi ngoba sikutshela wena uyafaka imali bese emva kwamaviki amabili ibuye isiphinde kabili le mali. Andike baba ke baningi ke sebengenile la and ilokhu ikhulile imali yabo. Ilokhu ikhulile. Nawe nje baba uze ungasali ngempela. Uzazi inhleke indaba madodana eniza nazo ke awukwakuhle. Hayi. Nami ke ngicabanga ukuthi mhlambe kulezi indaba ezinhle kangaka zemali ngiyogalela noma 5000. Awu baba. Yabona ke baba ke nje ubusho njalo ke. Leyo 5000 ke nje uzobuya usuphinde ke kabili. Usu 10000. Awu madodana ngajabula kakhulu. Yeah. Awu ngiyabonga madodana sokwezizama. Hayi baba isoke sikuchazele ukuthi ke ifakwa kanjani ke le mali. Uze uzokwazi uyifake masinya ngoba kuyashesha lapha na kuyashesha impela. Yabo. Awu ngangichazela ndodana ngajabula kakhulu. Umuntu kumele apheke aplaka amanzi ezogeza abantwana. Ngaze ngafa ukudla ubandayo kulezi insuku. Oh Nkosi Jesu sabe savelela. Sanibonani ekhaya. Yebo sawubona. Awu siyaphila njani? Siyaphila. Awu nasinabahle bo my sister. Awu sawubona. Nawe yazayo uphila. Hawu sawubona bafo. Okay, hayi igama lami ngisabelwa kaGumede. Ngihamba nobafo la usibonelwa kaGumede. Asazi uma seniphazamisa yini. Hayi lutho nje. Yabe sifisa nje ukuzonitshela ngento ezikhala kamnandi. Ngokuhlala sihlala ngapha eThekwini. Sizonitshela ngeinvestment yethu iMasabza investment. Ngiyathanda ukuthi nitshele ngayo. Awu kakhulu kabi. Amabhanoyi lawa ngani uyathemba nje kodwa. Cha, kanti ke lutho ke siswami ke la hayi asilo leli bhanoyi leli libaleka nemali zabantu. Ileli ke liligali ke futhi business lethu noma ngawuba ungasesha ke ku internet sikhona uSabza Money Investment. Lana ke uyaletha imali yakho noma ube malini sikugcinele yona uzoyithola emva kwensuku eziwu7. Thola lapho isidabulekile 2 times. Shuse nje mengiletha 2000 nje kuyise u4000. 4000. Mawuthanda futhi uyayikhwezela ukuthi hayi mina ngiyayikhwezela ngifuna isubani ngifuna after 2 weeks isiwu6000. Hayibo utami ke ngoba thina singenamali singasebenzi nokusebenzisa iholela wona lo 350 kahulumeni. Lapho ke sisamkulula kakhulu. Wona lo 350 yazi ukuthi ungaphapha mase ku 30000. Hayi kahle bhuti. Angithi uzofika ufake uthi ngiyawuyeka uphinde ufake ngalesikhathi ushile ke. Ukhumbule ukuthi the time usafakile ungayithathi ayisa-double share isiya triple share. Ubuza bhuti wami. Buza brand. Lento yeni i-convenient ngayiphi yona indlela cha ngoba mangenibuka nginisembi nje nani. Oh my brother. Yindawo yini singamahumusha kakhulu. Hayi indlela enichaza ngayo hayi imali ngathi sishesha ngenye indlela. Yazi ukuthi ngizomlandisa nje esinye istory angiqondi ukulandisa istory. Yazi kunomama kuphi iseRosbom. La number stalete Smith Sifile. Kunomama lapha eRosbom. Wathi manje sibone. Wathi bafana bami ngamahuzu samtshetshayo kanti like noma ungaqala noma nje nge1000. Kodwa Yabo. Yadabuleka 2000 yabo ungasithemba mfowethu. Mawuthi kanjani ungasesha na Facebook sikhona Masabza investment uyasithola baningi abantu abasazi yesingabalethe bakunikeza ubufakazi kanti wena ukufuni nokuspoil umama mfowethu ngale mali awucabange nje sokhipha umama umkhiphele ema-hotel kahle kahle ngizokukhombisa umama lo esikhuluma ngayo ukuthi inkinga yami ifonami ayikho njengamanje kodwa masibuya sizokukhombisa umama lo esikhuluma ngayo esemile eduze kwengadlanga Toyota bandiyani Toyota kodwa nje inkulu Toyota Fortuna agijima ngayo ngenxa le investment yethu. Usho ukuthi nami ngahamba nginquzu nje manga invest. Sekubuza ugcina bhuti wami. Yeah. Mawuqala kumalini ukinvesta lapho. Hayi unlimited kukuwe kodwa kahle kahle uma ufuna ukushesha ube nemali eningi mina ngingakuthiphisa noma ngavele nje uthi 5000 same time ikhona izosheshisa ngoba ma 100 yabo izokulandela kancane bhuti wami.
Hayi kezwakala impela. Ayisiyabonga kakhulu isikhathi senu Sithembe ukuthi ke niyosithinta ke mzukwane simcabange kahle. Seniyobona kakhulu. Siyabonga. Hayi nihambe kahle nathi sami. Hawu indlela enhle. Hayibo bafethu manje ngiyethemba yini lento nje. Mali Mnqobane. Saphila mshana. Ngiyaphila malume. Saphila mshana. Angithi ngiyela la egroundini malume ayinakho ngithwale. Lo mali esheshana amasabs akhona lawa. Awubone malume. Hawo mshana. Ngoba mina imali anginayo seyibuyile futhi lezi game lezi zasemadrobheni. Malume kuthiwa umtapo imali uyazenzela la wafaka imali buyisa iphindekile hey. Hawo mshana ngoba mina manje anginayo nje imali. Hayibo malume ushela ukuthi ngeke ube nayo ngisho 5000. Mshana iseningi kakhulu. Malume malume sho uthi ayeke la umtapo imali. Hawu mshana kuyabheda ngeke hayi igame lezi mshana ngeke. Hayi bayabaqeda abantu laba. Malume abangiphoxa malume. Uthi ngihambe ngiyokhombisa abanye ke phela ngoba malume unayo imali. Hayi kulungile mshana kulungile izobonana namhlanje. Anginankinga. Hawu wangisiza mshana hawu uyabonga ukuthi uzongazisa. Hey. Ayiyasebenzisa lento bafumana. Wemfo, ayibona ke manje sengiyasaba. Le mali esesithola 20000 mningi kakhulu asambe manje. Asibuyele le. Kohle bonto. Ngala maphinathi la u20000. Emfo imali le. Baba iseningi imali baba la. Asiqhubeke sisebenza imali. Hawu. Wena ungakhohle ukuthi ngithe ngiyasaba mina ukwenza lento. Lo muntu yabo baba la singaphuma nabo 100k mangathi uyabheka musu ungena uvalo baba. Hawu come on qina ube indoda. Sobangena la. Asiqhubeke ke kodwa nje mfo. Hayi. Sasa ngifuna siqhubeke siyobashale ngenhlo bona yamize ngenhla leyana sibaphethe ke kulendaba manje yabona ukuthi sibaphethe bezwa la kwesithi sana hayi madoda imali ingaka la Ayabatsimbakala abantu laba. Kodwa ke phela makunemali sohlanganisa imali sisameni sibone ukuthi siphelelaphi. Ake sizameni sifakeni sibone. Ngineplan mina asikhipheni la isicompromising 50-50 sonke kanje. Sothulani sonke. Ya sobona ukuthi lento le enjani. Shothi siyafaka. Mekuthi liyabuya bese umuntu nomuntu ufaka imali yakhe. Siyahlukaniselana yini. Hayi ake senzeni njalo ke sibone ukuthi iyasebenza yini. Athi ngihambe guys ngibona kusasa. Hayi okay uhambe yona. Seliyenzeka leyo. Sembona bafethu. Grootman ngithemba ngikuphazamisa ibhudo omdala. Ngize kuwe ibhudo omdala. Yini lengako ufuna ukukhuluma nami ngokwazi ukukhuluma nami? Awuthi ibhudo omdala khona into engisacela ungisize ngayo ibhudo omdala ngizwile kuthiwa abantu uma bekhala banokukhala ukubasiza futhi. Ngizofuna imali. Manje awuhlali ngani odabini because vele umsebenzi wami. Hawu nase nibabaningi kangaka nizofuna imali manje usanifuna nje okungwisi. Hey bhudo wami. Yazi sekufika umasabza bhudo wami. Masabza wenzani naye wenza lo msebenzi engiwenzayo? Uzawuthi shufana ibhudo omdala kodwa yena udila ngama investment. Shuthi bhudo wami ngayijoyina lento khona abafethu abake bafika nje. Bangichazela ngayo lento. Manje nami ngiyafisa ukuyijoyina bhudo. Manje wena uyabathemba yini labo bantu? Cha ngiyabathemba bhudo omdala ngoba yonke into ababesichazela yona ibuke iqondile right bhudo omdala. Uyazi ngisusa umsebenzi kanjani? Ngazi kahle bhudo omdala. Ngokuthi iyaphela lelo kungana uyaphela lenyanga le imali yamayibuyila ngithi uyazi ukuthi kuzoyenzakalani kuwe. Ngiyawazi bhudo omdala kodwa imali ngiyayidinga yona bhudo omdala ngoba sengihambe ngafika la ngikwazi ukujika ngayiphethe. So khuluma ke uzofuna into kangana? Cha noma kungaba imali engango 5000 bhudo omdala. Ilalela ke mfana. Njengamanje ngizokunikeza le mali. Kodwa makuthi awuyibuyisanga wazi ukuthi mina nawe uzothola naphezulu ngitsizwana. Njengamanje ngisokubhela ucash la ngaphakathi. Sesha. Njengoba ngisho kwemali ukuthi size ngazi indaba zemali lezi angazi noma imali bengathanda semchazele yini. Hayi ake ningichazeleni ngizwe.
hayi malo leli bhizinisi-ke nje ibhizinisi-ke leli-ke nawe elizokuthuthukisa uzibona usunemali yabo. Uyafaka imali yakho la sikubekele yona emva kwey'nsuku zesikhombisa hayi usuyithola isidablishekile ma. Okusho ukuthi nje manje uma kuthiwa ufake u-1000 emva kweviki elilodwa ibuyisa u-2000 kuya ngokufaka kwakho. Uma ufaka u-10,000 ibuye u-20,000. Nginganithemba kanjani? Imali le kakhulu mala. And baningi imali abantu esebengenelile lento le and futhi bajabulile. Baningi sebeyitholile imali yabo futhi ngoba lisemthethweni lebhizinisi le. Kungenwa kanjani? Kanti imali kulula-ke. Siza kunika thina ama-bank details zethu wena uyifake khona ngoba vele sisebenza kanjani ngoba once wayisinike esandleni sizothi siphuma maybe sesibanjwa amaphara ngcono uvele nje uyisende nje online nathi mase sesibuyisa sizoyisenda kuwe futhi online ngokunjalo. Manje asazi-ke noma umali ubefisa yini ukuthi angene kulo mtitilizo omuhle kangaka ngoba phela bonke labantu basimeme ngenxa yalo leli business. Bafana bami ngiyayithanda lento enishoyo. Nami ngisazuke ngizame ukuthi ngiqoqa amasenti ngifake. Nami ukuze ngithola amasenti athe xaxaxa. Mhlambe ngazama ukuthi ngiqoqa mhlambe imali engango-2,500. Hayi masingajabula kakhulu Nkosi yami ukuthi nawe usupport ibhizinisi lethu nje. Angeke nje uzusole siyakuthembisa. Nankaka ama-bank details zethu sitholakala lapho-ke. Noma kanjani nje malo uzothi usufakile insuku nje eziyi7 sobe sesibuyisa back isiphindekile. Hayi ngiyabonga bafana ngizozama ukuthi ngenze kanjalo. Hayi yebo ma sezosala kahle. Yeah. Ngihambe kahle. Ngiyacabanga manje sekuphela u2 weeks wonke. Kanti imali zethu lezi esifakile hayibo emngane azazi wangibuza into ekade ngiyibuza yona. Lalela mina nje angazi nokuthi ngenze njani njengamanje. Ingqondo nje ifasekile angazi ukuthi ngenzeni. Ungcono wena mngane esithe kuma wakho. Mina nje uma ngifike kumashonisa uyamazi ukuthi uzongibulala nje. Ngamthembisa ngathi emva kweviki. 2 weeks manje. Lalela mngane wami. Mina mangifike ekhaya nje njengamanje senginokudakadaka ngidakela uma ngendlela ayifuna ngayo imali yakhe. Sokwenza njani ngempela? Mina angisazi nje. Engabe usiphamandana lapha ekhona. Yebo. Hey Yo. Njani kazi? Siyaphila njani? Angikho right. Yini inkinga? Ngizizwa kanjani ngale ndaba yemali nini? Angithi sikhuluma kona njengamanje. Eish. Ngizama isebuhlungu kanje. Ngani manje khuluma usheshisa. Ngiphathele indaba ezibuhlungu ngazo. Ethini? Yanazi wena. Uyabona nje ngawe uyakhuluma njengamanje. Ngizwe imali. Hayi kanjani manje? Mama mina umashonisa. Hawe ma. Kodwa ngayisela ngathi singafaki ngane wena wangisa kule mashonisa. Wayithanda nawe imali wayithanda wachazela obhuti besafika. Hawe ma mngane ibhadikele mina nje umashonisa uzovela anginqumeke nje empini. Shuthi ngiyathutha-ke mina ekhaya ngiyathutha-ke njengamanje ekhaya. Hawe ma osokwenza njani ngempela? Hayi. Siyangivukela i-BP. Hayi bo ma-Oledi sekwenze njani sekushone ba manje? We-Blessings ilabafana bebephuma bengena besitshela ngemali ekhulayo. Imali ekhulayo? Sebethatha yonke imali yami impesheli 2,500 wonke. Yazi ngeke ngezwe ngalabo bafana labo. Bathathe neyakho? Yebo. Hayi lalela ma-Oledi. Yazi ngizolungisela mina labafana labo. Labafana ngizobafuna ngize ngibathole lapha abakhona. Ngisho ngathiwa baseKhimbali ngizoyenza sure ukuthi ngiyabathola. Phela akekho umuntu ongadlalela Ndlovukazi kuthuleke kanjalo. Yebo. Ngiyabuya ma-Oledi. Yazi sekunezinja la esekwadisa uma-Oledi. And lezi zinja lezana kumele itholakale. Ngidinga phila futhi ngidinga la. Kungakapheli leli sonto leli. Yabona boss sokwenze njalo. Into ohlukumeza wena ihlukumeza thina. Boza dalula amagama sigcwale ngabo manje. Lezi zinja lezi bezila egqobeni ngithoba nobani investment bakhona lapho. Owelo mdubulo lo wamabhanoyi. Ngibafuna bephila labo bantu labo ngifuna ukuthi sibafune sesibathole laba khona. And la sizobathola khona ngifuna sibasimbakalise ngithi sizwana sekuthembisa boss kodwa ishone boss. Njengamanje kusalindweni sishone khona.
Malume. Malume yangizokhona. Kwenzekeni mshana? Kuthiwa indizile ibhanoyi. Kodwa ngakutshena mshana ngalezi game lezi. Buka ngabe u5000 wami usucwilile. Hey angikholwe malume. Sho ngabe neyakho imali sihambile. Hey mshana. Yabona abantu angiyifakile yami imali mshana ngabe ihambile sikhuluma. Ikwanzima ke bo. Ngitshene mshana ubuzokwenza njani ubantu le mali yami lengayifaka yathathwa yizo lezi gemana zeni lezi. Futhi bonke nje labantu esingibayitshela sengimoshile. Umoshile mshana. Izobulawa into. Basazoqeda abantu mshana hayi kancane ngani. Bowenza phela nawe into ucabange phela nawe mshana ungawusani wenza izinto nje budedengu. Khuluma nabantu abadala. Ish kodwa manje ngoba ukhona ngilwela. Abantu sengihamba. Khala mshana okay mshana. Bafo, hey, bafo, sabashaya. Zona, mina bengazi ngempela isisebenza lekhabo. Mina bengazi ukuthi lento le bebiphusha kanje abantu imali. Yeah, senze 200,000. Yabona ko within 3 weeks. Kodwa lesi deposit ile yiyo ke lesapha. Ubala lento lena. Yebo. Shintshi lo. Abashana lapho boze. Ngiyingale kube lungu. Yabo. Ngoba ngathi yasebenzela lena. Hayi. Sinikho phela indawo engizaziyo zasemakhaya. Asihambise ko Resbom. Yabo kokuvukeni. Yabo sibaqede nje. Uhlakaniphile sami. Ingawo ngithanda abafuhlakaniphile. Yabo manje asiphume indawo nendawo sithi kanje. Yabo sesiyanyakaza siyagijima. Siyanyakaza. Jonke zawo. Siyanyakaza. Yey wena, ngoba usuqhamuka inyanyoka nje uma uyefuna imali yakhe. Ukulala edinwe kabukabi. Yazi imali yamali mfethu beta ngiyahamba nebhanoyi. Bekuyi-scam yonke nje lento ebeyixoxela bekuyi-scam wema. Kaze ngibhekela uba uma kodwa kusenani ukupheni. Ngisawulala kancane. Abona ke mfowethu kumele size nelinye iplan ke sizongena ngale. Ya, kodwa ke bafo, le kade singena ngayo lapha ilona lo. Futhi ke kuzobe sekungcono manje ngoba sesizohlanganisa nendawo ukuthi sithenge imoto ngithi. Iyadingeka. Abona imoto iyadingeka. Ukutravelela ngene kusumngane umuntu. Khona lokhaya. Awumvulele bafo. Sesinevakasho basinemali. Ngicabanga vele phela abantu masisuke imali bayakuthanda vula lapha wena bafo. Kazi uba wena lo wathi ngizama ukuqoqa indaba le mali. Ngiyayiqoqa impela imali ngeke phela. Hawu. Mhlola wasesinemali. Sebeyabona. Hayi. Usaxolisa mfethu. Saxolisa mfethu. Le mali angikafuni manje ukuyisa imali ama-oleni. Ngantshela ngathi ngifuna isizayizeke kwasithuba. Ayithathwanga yithi mfethu imali kamakho mfethu. Nangu wayithatha. Nangu wayithatha. Saxolisa mfethu. Yabona. Khipha le mali bafana bakho. Niyayiletha le mali noma niletha. Shut up! Shut up!
Sinibona bafethu igama lami olethu Dladla abangaziyo bangazi ngo-Achilles Macala bafethu sabonga ukuthi nibuye istory size sifike egcineni emaphethweni naso bafethu sacela niye nalapha ku-YouTube nisubscribe as Ladysmith TV kuwo wonke ama-social media platform sabonga bafethu. Okay, scene 8, take 1. Man, Scene 1, take 6. 3, 2, 1, action. Lalelani labo bafana ababili ngicabanga ukuthi mina ngilizwa lento elishayo. Cut. Okay. Wesabs awusondele la. Hayi, nginenkinga. Cut. Guys, it's not cutting it. Hamba ke. Awasebuya ikamera ubhaka. Hayi, umothi good night. Ya, ihamba kahle mayihamba. Masuyindlala sithi. 5 4 3 2. Hayi kahle, just icomputer lena. Laba lo msebenzi wakho ungasiletheli abantu abazobuye basihlukumeze ngelinye la. Awuza uma audit uyazi ukuthi uma audit ingozi angeke ngize ngisondeze eduze kwakho. Hayi. Wasethatha i-backup nje manje ukuthi maye eveze sibonakala. Ngicela nje. Bhado musokubheka sengiyasho. Cha ngithi awukaqala nje. Sengiqalile Bhado phela kusisi. Stand by. Scene 6, take 3. 3, 2, 1, action. Njoba sichazayo baba ukuthi le manje yophumilizo nje phela. Yophuma indaba futhi manje. Oh, madodana. Nize nganike madoda kwengizwe ukuthi ngabe kwenze njani. Khathi. Sicela uqale la baba la. Sicela uqale lapha ekutheni zazi inhliziyo. Zazi. Oh, ngiqale lapha. Okay. Hayi noma ngathi uzoganela 10,000. Awukuthi ngiyaxolisa mfethu asibenze ngizokunikeza imali yakho. Nawu 350 wami akwaka ngiye. Musokubheka ngakimi phela. Mina Bukubheke ngakimi khuluma noBhado. siyakwenza ukhuluma ukuthi wena uthi kuyashuta lo muntu. Oh, sorry. Okay. Scene 14, take 1. 3, 2, 1, action. Sambona bafethu. Okay. Khona la gcina khona amaqaba. Uyaqala ukukhuluma. Ngo director ke manje. Mina ngiqede inyama uthi. Simqotheni. Suyaqala ukukhuluma amathana. Scene 14, take 2. 3, 2, 1, action. Ungakhohlwa ke manje ukuthi uyifake ngoba kuyashesha manje uyogcina ususanga. Siphithiphithi. Yeah, hayi. Sale kahle wema. Yebo. Hey.
Andike siyothenga inkulu kakhulu. Wemona. Khathi. Ubhelani kubantu. Oh, ukukhe soba kwa. Hayi. Ngoba usho direction esengithathela ngiyadla. Right, hey. Ngeke Casper ngeke ngivumele ngeke. Hayi ngeke.